Endodeni engangizala ilale nami ngenhloso yokuzuza imali nale ndoda inanembeza nesimila sisaphili kuyo ngisho sengincanga ngithi ake ngiyeka zangangiyeke ngisho ubhadisa ugcwele igaza zangangixolele mina bengimsula ngifana nazo zonke izingane bengisithandela nomhlanga kepha umama wangifaka uhlanga lwenzondo namaqhubu wathatha nethemba lami lokugcina lokuthemba umuntu wesilisa othi ngothando phela bamutshitshi bathatha ngendluzula kodwa ngoba wena uthi ufuna ukungithanda nomjalo bami kulungileke kodwa mina ngikunonsisi nabazali bami bahlule ukungithanda ngokweqiniso abakwazanga ukumelana neqiniso owami umama wangitshela ukuthi ubaba wayengafunela ukuthi ezomhlanganisa nami kepha mangikhula ngathola iqiniso lokuthi ubaba washona ngedepression ngoba umama wayengafuni ukumhlanganisa nomafungwase wakhe kodwa ngoba wena uthi ufuna ukungithanda kulungile hleze nothando lweqiniso ngiyoliqala ngawe hlale wazi ukuthi mina ngikhathela amampunge nempilo yenkanuko nokukhohlisana kodwa ngoba wena uthi ufuna ukungithanda kulungile kodwa nginombuzo engabe ngunaphakade lo uyilungele nawe ukuyiphila nami phela wena selokwangazi kunonsisi ngikondloza ngosizi ngiyimbongi yosizi hey ngabe ngiyaqhubeka manje amehla amasegcwele izinyembezi sekhala nosisi Siyefana